Anginawe uyayidla leyo mali silambi. Ngithanda kabika imali yakho. Ngiyalamba vele ngoba uyangoba. Silambi. Ngiyalamba vele ngidla imali yakho. Qhubeka usona. Iqiniso le? Yes. Ngicela ungitshela uyadlala. Iqiniso le? Hayi, qiniso. Yes. Unyaka wonke mina ngiyakondla ungitshela ukuthi wena unengane ini. Uhafa leyo mali yakho iza kumina. Uzongishiya nje bangakutshela. Engizokuboqoza vala umlomo wena. Manje ntombazana. Ngithi vala umlomo wena. Manje oh my god. Manje ngangiphambanisa. Ngicela ungangibambe ibhodi. Yini yenza ukuthi ungene kwenye relationship usakwenye? Yini akushodisele ngayo? Yini engasayenzi ejwayelekile? Phela siyambona Ngicela isigwala. Yini lo ngekho happy ngayo? Yo. Yini lo ngekho happy ngayo? Hayi, uyabona ke. Ikhiphe ngekho ngayo. Pho indaba ungene kwenye relationship usakwenye. Ingobani? No ngiyabuza nje ngiyazi bungalindele phathi ngiyabuza. Ngicela uye kuphaqa wami futhi ngicela Yini yenza ukuthi ungene kwi relationship usakwenye? Ngobuyondla. Lambile. Lambe sweet. Khulumani wena yini oyikhulumayo? Uzoyikhokha le mali yami enidlile nendoda yami uzoyikhokha yini? Ezona mama. Wena ngiyakondla uyazi ukuthi imali yami yonke lesikhathi wondla ingane. Yabona sidwedwe. Uyasonda. Wena uzongazi. Sizokwazi manje ukukhetha umuntu ofuna ukuphuma naye. Ya. Ngicela uthathe umuntu wakho uhambe naye. Mangani. Asamba. Uthuma ngani nje? Singeke ngibambele lo mfana. Uzoyikhokha imali ekade ngikondla ngayo unyaka wonke wena. Sozukuboneke lokho. Imali. Ngekubone. Ngiyanibingelela nathi babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandlezulu. Namhlanje ke sivakashele udadewethu ngesimanga ukuthi khona lento angayiboni kahle hle kwi relationship yakhe esizoyithola futhi kungesikhathi esingakanani. So ke asike sizwe nje sibe nodlebe silalele ukuthi ithini into egcine yamkhushela ukuthi akafinyelele kuyona le show le. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo nala usuwakhona. Igama lami nguPhilile kaHadebe. Ngihlala kaMashu kadi kodwa ngifunda eDUT ngihlala eResi. Yini le yamile endaweni erongi? Yini le eyamila endaweni erongi? Eyamile endaweni erongi? Yes. Uthe wakaHadebe. So kuthiwa bungani, kuthiwa makhulukhulu. Mase kuthiwa yini le eyamila endaweni erongi? Hayi leke. Eyamila endaweni erongi. Hayi ngeke akwazi. Eyamila. Umthimkhulu. Khona lokho okwamela endaweni engangafanele kumile kuyona. Hayi mhlawumbe ithazela ifani ngoba mina ngingase Eastern Cape. Eastern Cape. Okay, kuyenze ukuthi mhlawumbe anifani lokho ethakazelenzeni. So, i-relationship yakho ke iqala ngokunyaka futhi nahlanganele endaweni kanjani? Futhi umlisa wakuphatha kanjani? Nawe futhi wamphatha kanjani? Bekunjani nje? Sonke isimo sendaqala if futhi bekukhona ushintsho. Luqale emva kwesikhathi singanani and kushintshe kuphi bekuthi bekhona ushintsho? Mina nomlisa sahlangana ngo-2022 sihlangana esikolweni sasifunda esikoleni. Okay. Saphathana kahle nje bonke labonyaka kwathi ngo-2024 ngamitha. Okay. Nalapho kwaba right wayondla ingane waqhubeka nje kwa right sizwana. Kuthe last year ngenza unyaka wami oqala kasithi. Uqale lapho ukushintsha lapho. Kodwa singiqala ukufika eResi wayefika nje ngivakashela kahle, yafika nje ngithenga into yokudla. Aqala ke ushintsho la, washintsha nje. Ukushintsha kodwa uqale last year ngoSeptember. Uke wavela ekhaya? Ayakaza vele ekhaya. Okay ke uhlawula? Ayahlawula. Okay, shuthi ekhaya bazingane kuphela yena abamazi. Okay. So ekushintsheni kwakhe mhlawumbe uke wakuveza kuyena wahlala phansi nje waba nesineke nomuntu wakhe umchazela ukuthi u1 no 3 ngiyakubona sekushintshele kade ungayenzi lento le kodwa manje usuyayenza engiphathi kahle mina ngiyithanda. Uke wamvezela yini mhlawumbe uma ukuthi uke wamvezela lube khona ushintsho isikhathi esincane uphinde waqhubeka noma akaze nje azazame ukushintsha? Ngingahlala naye phansi sakhuluma waphika wathi yena akenzi lutho futhi waqhubeka nje wafana wangabe ngashintsha. Okay, lapho wena ngiyamthanda. Nkosi.
Umphethe kanjani umntwana noma kuthiwa useshintshile ke kuwena ke kodwa umntwana usaqhubeka usazenza izinto okufanele azenzele umntwana imfanelo zomntwana nje zonke njengomntwana ekhuthuzana kanje ephakethe Nkosi yami so usaqhubeka kodwa nokunakekela uyamnakekela kodwa kungimangaza ukuthi ekuqaleni bemnakekela kodwa ayinjalo tente yabo enganayo imali ngoba iyaphanda ne okay so into engixakayo manje ukuthi manje ngingafuna ngacela something akalenze futhi fakuna fast akachaza akabe ngibuza imibuzo ukuthi imali uthatha pha ngazi because uyaphanda lo muntu phanta ngamateki tango ngoba washa amateki okay so kungimangaza ukuthi imali uthatha phi okay mhlambe ikhona yini into oyibonile mhlambe efonini yakhe mhlambe uzwile kuthi khona lento amatasa nayo njengoba uzufiyenelela nje kule show le uphushwe yini kangaka utholeni ebambekayo ifonini yakhe nje uneyinamba zamantombazane iyafonela kodwa khona le yodwa le engenza ukuthi ngize ngibhale ebhale ukuthi Truett account Truett account yes iyona ke lenza ukuthi ngize ngifike la ngoba le number leni iyafona ibhala ama message ngayithatha ifoni ngelinye ilanga efikile ngivakashelile ngayipage uma ngifika ku WhatsApp message awaphelele yabo conversation iyashota adeletiwe ihlangana athi hayi usisi wamvulela ikhadi bahlangana eThekwini kanjani emklinela amateki bamvulela ikhadi so abangaqedi ukwenza ikhadi ngimkhole alright phinde futhi ngelinye ilanga abuya ngivakashele kungena iSMS iyona le Truett account uthi usisi Truett cela bahlangane eThekwini mangimbuza ukuthi nihlanganiswa yini nosisi Truett athi hayi soqedela ikhadi ngimkhole futhi nami ahambe mebuya futhi ngalo lo suku ntambama angifonela acela ngimvulele igate eresa akungene ngaphakathi mesifika ngaphakathi ngempela sihlale nje ngaphengi 30 minutes sihleli ufakile into lesondleni negama lentombazana like lezi zinto lezi zenziwayo amaqhosha negama lentombazana ibhaliwe lento ukuthi Farida ngimbuza ukuthi bani ke lo athi hayi usisi wakhe uhlala emakhaya ibhaliwe ukuthi Farida okay athi usisi wakhe ngimbuza wakho ke because uhlala emakhaya athi yena hayi ukhona ubuyile ngakhohle ukutshela ngithi na all right kuthi kusanjalo ungena imessage ugeli Truett account ithi ayi bekumnandi kuba nawe sokalanga hawo ngithi na hawo yeah Truett account sivula ama account siphinde ngithi mina hawo kanti Truett nivula amakhadi mike nivilana nemlenze futhi asethi na hayi akukho njalo athi mhlawumbe udidekile mhlawumbe wenzile iphutha send message kumuntu sokalanga okay athi mhlawumbe send message kumuntu wrong ngithi na hawo hayi ngiyakuzwa nakhona ahambe ka endlini yakhe ahambe ngabe nalutho nje ngimfonele ngicela imali engani ngoba ngifuna ukubona ukuthi uzoyifaka yini athi okay imali yakho umuntu efuna umfonele ongikweletayo fona fast umfana abuyele kumina shodwa fona ke kulomuntu amfonele bese abuyele kumina athi yena sengitholile imali ngiyisende kubi ngenza cash send noma ngikasina cash so cash send that's all right ayifake futhi imali ngimangala ukuthi uthathephi because akaza asebenze namhlanje akaza ayoklina amateki hayi ngiyeke futhi qhubeke nje kube kanjalo gcine sengimtshela ukuthi akayeke endlini yami okay ngoba manje shuthi khona wenzeka isilima lapha phakathi kwethu achaza umntwana shem uyambhekelela umntwana uyambhekelela ubhizi uyambhekelela umntwana lokho ke ungiletheke so if vele ikhona lento yami so uzokhetha ukuphuma hayi noma awindawo anginda shuthi uzohlala ngokunderstand ukuthi umuntu wakho uyozaqonda ngizomlungisa nje uyozaqonda izifo uthini ngazo yagula phela la mnyaka kayilokho ngathola ukuthi ngesifo esithize ngisifake uyena uzoqonda nalapho ngizomqondisa nje sure uzidlela amaphilisi ngingawadla amaphilisi okay bangathiwa ubuya nesifo makuphoqa ukuthi ngiwadle ngizowadla kodwa windawo kodwa ngindawo yena uzogcina eshila ukuthi banike le ntombazane eseTruett imaki ngidukile mina-ke ngiduke la angikuzwanga noma uthe mangase kuthiwa amaphilisi kudinga ukuthi uwadle ungawadla noma uthi uyawadla vele no mangase kuthiwe okay sengiyakuzwa yo okay so ukhona umuntu afike naye bahamba about ngicela ukuthi afike kuhlelo le-love show so ukhona umuntu ahamba naye ngicela ukuthi ngikhulume nabo ngoba uthi uqala mase ngiqedile ngabo ngizobe sengiyakulanda-ke so uma ngisakhuluma nabo ngoba uthi ngeke ngize ngikutshengise ukuthi wena ubhalele usho because akazi kodwa yini lento ofisa ukuthi ngikubuzele yona
kuyena. Ngifisa ukubuza ukuthi usathandana yini nami? Uphilile kaBhotwana? Okay. Kulungile. Uthi ngibalande-ke khona ngizokhuluma nabo. Ngicela usisondezele baba. Sanamukela futhi babukeli bayo iBlack Life TV, we love shows. Sihleleke nayo i-couple yethu izosichazela kabanzi ukuthi baphila mpiloni kwi-relationship yabo. Sanibonani, niyaphila? Siyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela igama lakho nesibongo nala usuwakhona. Oh, Farida Khoa, ngokusuka ngwaseLove. Kodwa ngokuhlala ngihlala la eTown, emafletsini eTown. eLove kaB. Oh, kaB. Yebo. Ngithini semafletsini noma kuphi? Kumazakhela. Konje bathini? Angiko. Ngasemarumeni. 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 Sibongo nala usuwakhona. Namehlo brown. Uyabona kahle? Ngiyabona. Oh, okay. Ngisandile Mthembu. Ngiswala lapha eParliament. Kuphi emakhaya wakho? Emakhaya eyangazi ngiyekho. Kuphi nendawo kodwa? Kula indokho enhlabela ingane. Oh, mhlawumbe ingane. Ilokhuzana nikho ephansi egcekeni. Angazi. Uzokufihla vele ngiyazi. Ngathothi nami ngibambe ngayo. How? Uma ngibona Hayi, futhi. wathini mawubona uFarida kuqala nje yini le eyakuchaza ngaye wathi hayi ngingeke ngihambe ngayithatha nginamba la. Wabone ini ekuchazayo? Ubuhle bakhe nje ngiyazini. Okay. Nami ngayibona ukuthi hayi ayikho enye into njengomfana nje mina ngithatha umuntu ophelele. Okay. Ngamshela-ke sahlangana la ngisebenza khona phela mina ngiyiphanda mina. Okay. Shaya icathulo yena ufika kumina sizolungisa ikhadi. Okay. Ngabona ukuthi icathulo zakhe azikho grand fast. Ngiyambona naye ngisasengiphange inamba ngabona ukuthi kushesha kakhulu-ke manje. Okay. Noma sesengibiya njengensizwa. Ngambona naye ayiwela kwahlangana. Okay, so the time kade uqala ukumbona bekhona yena omunye umuntu obuthandana naye noma ubengekho? Hayi, bengekho. Okay, bu-single vele. Yeah. Okay, the time kade uqala ukubona before be-single noma ubunayo umuntu? Benginayo umuntu ngasesikhathi lesiya kodwa kwayinto ephelele emoyeni. Okay. Sekubona mhlawumbe ukuthi usuqhubekile nempilo yakhe akaze zalokho cindezele lokho efuna ukubuyela. Hayi lutho akaza zami imizamo yokubuyela emuva. Okay. Mase uthola ukuthi ubafo unomuntu wakhe nje mhlambe ongenze ukuthi wamthola engakahlangani nawe noma ongenze ukuthi umthole emva kwakho kodwa umbambe nje ukuthi okay khona umuntu athandana naye. Ungaqhubeka uhlale naye ngokwazi ukuthi okay nami ngiyamthanda kodwa uku-relationship nomuntu wakhe noma ungakhetha ukumshiya? Into ebengayilindele kodwa leyo shame ngoba angazi ngicabange ngempela. So uyakwazi ukungena efonini yakhe nanomnini mawufuna. Ngiyayithinta nje ifoni yakho uyanginikeza akakhombi akukho futhi ama-signs nje ukuthi hayi ngaba khona omunye umuntu efonini. Okay. So ngabe isinqumo nje esinzima ukuthi ngimshiye yini noma ngihlale. Ungadinga isikhathi sokucabanga. Hayi ngadinga isikhathi sokucabanga ngempela ngoba angiyimisele ngempela umshiyana manje. Uke wakhuluma ngokuvela ekhaya lakho? Uke wakhuluma yini ngabantwana? Nje uke wakhuluma yini ngezinto ezinhle afisayo ukuthi nihlanganise noba u2 niqhubeke nempilo? Mhlawumbe uhlanganise imindeni ngokusemthethweni, amalobolo, umshado, umntwana nje zonke lezo zinto. Yebo sike sakhuluma into enjalo umuntu othembisayo futhi uthi hayi makulunga nga-understanda futhi ngoba akena umuntu osebenza ahola imali eningi umuntu ozamayo lapha nalapha. So hayi uyathembisa yena. Kwabantwana akaze angitshela ukuthi unengane. Okay. Akazi. Hayi akazi futhi. Okay. Bafo mase uthola ukuthi uFarida khona la ebona khona umuntu awumazi mhlamba akaze akutshele ngaye because vele ngiyeza kutshele vele. Mhlamba uzibambele nje ngokwakho ukuthi okay ubusy
nenye insizwa mhlambe kwenye indawo uyazibambela ungamshiya noma ungaqhubeka uhlale naye ngokwazi ukuthi ngiyamthanda umuntu wami angiyindawo and ngiya-understand ukuthi umuntu wakhe. Hayi ngahlala kodwa ngingafuna ukwazi kahle ukuthi kwenzakalani phakathi kwakhe nalo muntu lo. Okay, kodwa ungaqhubeka uhlale naye. Ya, ngihlala. Okay. Abantwana unabo noma cha? Anginabo. Awunabo abantwana. Awunayo futhi umntwana. Okay. No ngiyakuzwa. Ngiyafisa ukuthi siqhubeke nengxoxo yethu, ngiyafisa ukwazi lukhulu ngani kuningi into engisadinga ukuyazi ngani. Kodwa kwamanje nginesipho senu efanele ngidlulisele sona, ngisilane ngisondeze mase siyaqhubeka ke siyaxoxa. Okwamanje ngicela ukuthi ngiphakameni ngibheke la khona ngizokwazi ukuthi ngisilande. All right. Manje I ekhaya can't ngiyathemba wait. ukuthi ngiyazibonela nani ukuthi kuhamba kanjani. Ngiyazi ukuthi niyalazi iqiniso. Ngiyafisa ukuthi nginikhumbuze ukuthi lapha ngomhla 16 June kuzoyiwa emanzini kodwa ngisazochaza kahle kahle ngibe nesineke nje ngichazele ukuthi kuzokwenzakalani nani. Khona ke impande zama-Afrika lapha kwi-pharmacy akhona ama-products. Mekuthi khona isifo ogula ngaphansi kwaso ungasithinta ku-062 219 7748 ucheck ukuthi ikhona yini into engase ikusize. So fona ubuze kunokuthi uhlale ekhaya uzibone ukuthi awukho right uyagula kodwa uthule. Ayekho umuntu ozobhula ukuthi uphethwe yini kodwa wena khuluma usho ukuthi uhlushwa u1 no2 no3 ufone kule number le ngiyibize manje ukuze sibone ukuthi yini esingakwazi ukuthi sikusize ngayo. Ngicela usondezele i-surprise yethu. Ziyakhala manje. Ngiyacela usondezele igift yethu ube ngalapha ezosihlala. Ngicela niphendukeni dadewethu ahlale ngale umfowethu ahlale ngala. Alright? Ubonani? Ngibona indoda yami. Indoda yakho phela. Lapho sizahamba ngiyambona. Oh, okay. Good, right? Uyamazi dadewethu? Mazi lapha. Wayefaka u-Eshu kule ndaba, u-Eshu akangeni la, ngibuza ukuthi umazi lapho usisi. Uma wengane yakho. But uthe kumina awunayo ingane, usho njalo right? Uthe unayo ingane? Oh, nakumina uthe akanayo ingane, kade ngikhuluma nani noba u2. So uma wengane yakho kanjani? Adoptile or Hayi ingane yami biological. biological? How? Usunayo ingane? Hayibo. Ngivusele ngitshela ukuthi ngiyaphupha ngoba akwazi shame. Sandile ngikhuluma nawe ubanike lo. Noma uyena isisi wase-Truworth. Akwazi. Hayi niyangilinga nini. Uthi kunjani? Uba uma wengane Wakhuluma lana. amacici. Hayibo, akwazi. Shuthi phela Unyaka wonke ngiyakondla wena uyazi ukuthi unengane. Yindaba ungamtsheli uFarid ukuthi unengane. Ngiyakwazi ukuthi ngingane. Ngobani? Ngoba bezohlukana. kanjani? Wow. Kanjani? Ubani umuntu owalibela ukuthi unengane? Wawubona ba aliwele ukuthi unengane. Ngiyayifihla wena ingane yethu shuthi. Wayefihla ingane. Angisenandaba nami, ngiyayifihla ingane wena. Imali yami engaka. Wena uyazi ukuthi thatha imali yami uyondla lesifebe lesi. Uma wengane yakho. Modlo intandane sisi. Uzosondla ke sukudeni. Modlo intandane. Wodla amadoda phela wena. Uthi kunjani? Wodla amadoda phela wena. Ngicela ungangibambi ibhuti ngoba ngeke uze uyikhokhele imali yami ayifile benendoda yakhe lo. Shuthi ngivula amakhadi ngivula nemlenze Truworth. Hey, uthini? Ngizwe kahle. Angeke ngize ngiyiphinde. Ngicela Angike ningidedele. igogwana sisi. Wona ungijoyela. Ngifuna ukukhombisa lesigogwana okhuluma ngaso mina. Indaba ofihla ukuthi unengane. Hayi bengamele bazise. Wena unengane Okay, wena. usathandana noma ingane yakho? Nisathandana? Ya, sathanda. Hawu, uthe kumina unamuntu. Hayi akwazi. Uthe wena uthandana noFarid Ngicela bhuti kuphela. ungidedele. Ngicela ungidedele ngempela. Uzola noma sisi. Uzola Ngikuthengela i-under ngiyakurentela imali njalo ngenyanga ngikufakela imali uyazi ukuthi wena undlala esifebe ngemali yami. Ngemali yami. Mana bhuti uyarentelwa? Ya, ngiyarentela. Oh, ingakho bofihla ingane, ingakho bofihla uma wengane. Ingakho Ngakho ne. ngicela ngayaphupha ngoba akwazi. Engizokuboqoza vala umlomo wena. Manje ntombazana. Ngithi vala umlomo Manje wena. my girl. Manje sisi. Ngiphambanisa. Cela ungangibambi ibhodi. Yini yenza ukuthi ungene kwenye relationship usakwenye?
Yini akushodisele ngayo? Yini engasayenzi ejwayele Phela ukuyenza? siyambona Ngicela- isigogwana. Yini lo ngesokho Yabona head ngayo? isigogwana. Yini lo ngesokho head ngayo? Hayi uyabona-ke Ayikho into engekho yobhengayo. Pho indaba ungene kwenye relationship usakwenye. Ingobani? Ukuze kunolindele nalo. No ngiyabuza nje ngiyazi bungalindele phathi ngiyabuza. ngicela uyeke uphaqa wami bhuti ngicela Yini yenza ukuthi ungene kwi relationship usakwenye? Ngokuyondla. Lambile. Lambe iswini. khulumani wena yini oyikhulumayo uzoyikhokha le mali yami eniyidlile nendoda yami uzoyikhokha yini Ezona mama. Udedele. Wena ngiyakondla uyazi ukuthi imali yami yonke lesikhathi wondla ingane yabona sidwedwe Uyasondla wena. yo Uyasondla somndeni. hayi ngiyalingwa-ke namhlanje Seyithanda imali yakho. Imaki ungene kwi relationship no Farida ngoba nakhe konke. Ngoba nakhe nemali. Uyodliwa wena. Uyodliwa wena. Ingobani ngitshela pho? ukuthi ngiyaphupha Bomthanda. ngisacela ningitshela ukuthi ngiyaphupha ngoba Awuphuphike kwazi mama. Yimdo. unyaka wonke mina ngiyakurentela ngiyakondla Wentela nami. Wentela thina uyasondla kahle kahle. ngisacela Kodwa ngicela ningangibambi uchaze ngalesi simo sikwenzakalayo. bengisacela ningangibambi Asichazele. Uma ingane yakho ubhalele kwi-show ethi ngifunela umuntu wami ngona khe ingasaboni kahle sikwenzakalani ngawe. ayakwazi Ubambile usikhonto matasa naye. iqiniso lento So wangene kwenye relationship usakwenye ushodise ngani wenzeni? Uke wamaba nomuntu wesilisa uba ingane yakho? Ngoba phela sandile ngikwazi ngithi iqiniso thula wena sidwedwe Pho, thula ngicela wena ukwazi. sidwedwe. Ngikhuluma nawe. Kwenzekeni? Vula amakhadi. Vula amakhadi, vula imilenze. Umnandi lwethu bengazi ukuthi kunje. ukhuluma nobani engathi ngutanga wakho wena ukhuluma ngizoyiboqoza tshela lento yakhe ivala umlomo wawubonani yini yona le wawuboneni la Imali hlisana umoya. Okay. awukwazi ukuthi ethi ngehlisa umoya Ngicela ubachazele ukuthi sifike kanjani la. Sifike kanjani la? Khadi befuna imali yakho. wena uzongazi kahle-ke wena Namhlanje usazongazi kahle Wena uzongazi. Ngicela uchaze bhuti isikhathi siyahamba. Akuchazeli. Akwazi ukuthi akuchazele. Yini engachazeki, Wena wazi yini yonke engachazeki? into la. Ngicela Kodwa ubachazele. wena udinga induku ngathi ungikhohliwe futhi. yini Ngathi engachazeki ungikhohliwe. sandile mina ngazi ukuthi awunangane Why ungamtshela Usindile, ngeqiniso uFarida awunangane. ukuthi unengane? Ufihleleni? Uyafihlwa yini umntwana? Umntwana uyisibusiso esihle. Umfihlelani? Ufihlelani ibusiso zakho? Angimfihle mntana uthi ngibengamele. Umfihlile. Indaba pho Umfihlile. bengamelazi. Umfihlile. Shuthi phela uyafihla phela. Uyafihla phela. Uyifihlelani ingane Sandile? Okay ngiyakubona ngokumntwana. Uma umntwana umfihlelani ke? Shuthi phela ngikho kwi-level yakho ufuna iy'gogwane zasethukwethu ezivula amakhadi. ngizokhombisa mina isigogwane lento engizokhombisa yona ngithi bhuti ngicela ungidedele ngithi bhuti ngicela ungidedele ngoba le mali engihambelile ngeke uzongikhokhele kwawena Ubuthanda ukodla indoda yami. Ngifuna ukukhombisa isigogwane wena. Ubuthanda ukodla indoda yami. Anginobuthanda. anginawe uyayidla leyo mali silambi Ngiyithanda kabika imali yakho. Ngiyalamba vele ngoba uyangodla. silambi Ngiyalamba vele ngidla imali yakho. Qhubeka usona. iqiniso le Yes. ngicela Wena ungitshela imali ukuthi yodwa uyadlala nemali yakho. iqiniso leli Hayi qiniso. Yes. unyaka wonke mina ngiyakondla ungitshela ukuthi wena unengane ini Uhafa leyo mali yakho iza kumina. Uzongishiya nje ungakutshela ukuthi ngingane. Ubani wakashiwa eshiyelwa ukuthi unengane? Ifushela. Wayiza nje. Isona sikhathi afuna uchaze ngaso leso ukuthi nginengane. Umuntu azi usamshela, azikhethele yena noma uyathandana nawe noma yena ume ngokuthi mina ngimfuna umuntu onengane. Why uqala i-relationship ngamanga? Why uqama amanga? Uqamelana namanga? yo Angikwazi ukushela ngeqiniso. Awukwazi ushela ngeqiniso? Angikwazi. Wabambela ukuthi into obishelwa ngamanga? Koyisikhathi soshaka leso njengamanje amanga uyangixhaphaza mfana kodwa uyangixhaphaza Bekufanele nje azi wena. uFarida ukuthi unengane. Hawu uyangixhaphaza Ngiyathanda wena thula ngoba ngikhulume Thula nawe nje. kuwena ngeza Khulume kuwena nawe, wena, phambi- thula nje wena ayikho into Bad. engizoyikhuluma nawe silambe indini Ungiphambanisa. sakhuluma nayo le ndoda yakhe uthini kumina? Ngiyaxolisa Usho kahle ngiyaxolisa yami. ukubuza lo mbuzo kodwa awungivumele bafo ukubuza. Uyaziprotecta kodwa kubona boba uthu. Yeah, ngiyasiprotect. Qambelana mama. Shouthi akube ngiyi-protect ngabe sengingondile ngifana naye lo Uqama amanga? Uqama amanga? Qamba manga. Qamba manga. Oh, uyaziprotecta kodwa. ngidedeleni Qamba amanga. ngithi ngidedeleni mina ngizokukhombisa wena uthi kunjani uthi kunjani Hey,
wena uzongazi kahle wena. Ngabe wena uzongazi kahle. Bhuti yazi akufanele ngabe uthulile. Uzongazi wena. Akufanele ngabe uthulile Uzongazi manje. wena. Fanele ngabe uyabachazela ukuthi kwenzakalani boba uthu. Ukuthula kwakho mina kungiphathi kahle. Ukuthi angazi ngaqala. Awukwazi ukungazi. Usonqula Wena umlomo uqale manje yonke usakwazi lento le. ukukhuluma. Ukukhuluma usakwazi na kodwa yakwazi ukuthi ungifonele ungitshela ukuthi baby ngishoda ngemali engaka. Namhlanje usunqumeka umlomo usakwazi ukukhuluma. Uma ingane zakho methi ushoda ngasamething, methi ingane ishoda ngasamething, bowuthetha phi imali fast. Yabe ngithathe imali. Okay, shuthi wondla ingane yakho ngemali kaFarid. Mina ngi-ATM yenu. ATM wena umuntu oyidandana. Ngi-ATM yenu. Ngithi ngiyakudabukela ngithi uyaphanta kanti uyinyoka yomfana. Uze uyangithembisa uthi Wenza kahle wena dad. uyangithembisa uthi Usamthanda uma ingane zakho? Ya ngisamthanda. Awumtshele ngisho. Ngisakuthanda manje. Uthini? Uthini ngoFarid? Ana ngisamthanda. Awukwazi phela. Awukwazi. Ukuboneke lokho. Awukwazi. hawe ma. Kanti ke yami imali ngodla umndeni mina ngivuka ekseni kubanda mpongodla Umntwana umndeni. wena mfana ntombazana? Mfana. Mfana. Ngenzeka usazozala namantombazana. Ngoba sekubonakala ukuthi ungase uyakwazi ukuzala. Uyojabula ingane yakho beyidlala kanje. Ngiyojabule right? Pho wena ukwenzelani? Ngiyalinga kwazi. Ukwenzelani? Ayakwazi shame. Ngicela ngitshela Okay, fine ungangiphenduli. Ngicela uthathe umuntu wakho uphume naye. But umuntu ufaka u-H kule ndaba. Manje ngibathanda ukuthi. Akwazi phela bhuti, akwazi ukuthi ngabathanda bokuthi. Usithanda Ngicela banjani? uthathe umuntu wakho uphume naye. Unyaka wonke ungenza isilima mina Thatha Sandile. umuntu wakho bhuti. Thatha umuntu wakho. Awuthule wena ngisakhuluma nendoda yami ngicela uvale umlomo wakho. Angikhulumi nawe. Awuthuli. Le ngane ngizokukhombisa. Naso isigogwana. Ngithi le ngane Ngicela uthathe umuntu wakho uphume naye. Ngithi ngizokubokoza Ngizokhuluma wena. ke wena. Bhuti ngizokuthumela namagadi ukuthi abaphume naye abaxoxa naye emnyango. If awukuthanda ukwenza lokho ngicela uthathe umuntu wakho uphume naye. Ungasibambezeli. Not unless ufuna ukuthi amagadi ngiwathumele nawe emnyango. Bayaxoxa nawe khona uzobuya uzothatha umuntu wakho uphume naye. Angizwa kahle Sandile uthi kunjani? Ngicela Ngemali yami. uphume naye. Thatha umuntu wakho uphume naye. Ngemali yami wena vala umlomo. Thatha umuntu wakho angithi nangu umuntu wakho ufike naye. Thatha umuntu wakho uhambe naye. Uthi kunjani Sandile? Angikwazi phela ukuthi ngiyagqokisa yonke into ngiwenzela yona uzongitshela lamanyala egcineni kosuku inonsense phela leni ngitshela yona la. Wenza kahle umgqoki. Inonsense Sivula nje le. namakhadi umgqokise phela. Awuthule wena. Ama-anda namachaka kanawo vele. Ngithi vala Ngifithenga umlomo wena. vele wenza kahle umthenge. Vala umlomo wena. Ade ngimondle malama NSFAS lo mjoyela kabi. Mondle. Oh wondliwa macalonke kanti. Uyondliwa lo. Macalonke uyondliwa Thatha wena. umuntu wakho uphume naye. Not unless ufuna sicishe ikhamera bexoxe nawe amagadi mase uyabona ukuthi kufanele uthathe umuntu wakho uphume naye. Sicishe ikhamera. Hayi ningacishi. Okay, thatha umuntu wakho uphume oyinja naye. shame umfana oyinja ungeneli. Thatha umuntu wakho umuntu uphume naye. Wondliwa macalonke uthuli nje. Ngenza isilima sakho yazi ukuthi wena unoma wengane. Awuthule wena. Angikhulumi na. He. Thatha Yabo umuntu kuba wakho labo uphume bhuda ngabe naye. ngiqedile ngawe wena manje bese ngifrefe ngawe la phansi. Ngabe sengifrefe ngawe phansi. Thatha umuntu wakho. Kunzima nje ukuthatha umuntu wakho uphume naye. Hawu nzima. Yini enzima la? Ngibathanda ukuthi. Awukwazi phela bhuti. Kanjani? Awukwazi. Uqhuba isithembu ngemali yami mfana ndini. Ngicela uthathe umuntu wakho uphume naye. Unesibindi, unesibindi. Nizongi-afforda. Yabo manje Unesibindi ngabe sinayenqubela esinamathanda phambili esaleni, ngoba wena ngabe esikhonyongo. usumkhethile umuntu wakho. Sicela ukuthi uthathe umuntu wakho uphume naye. Hlula yini? Ngiyawacisha amakhamera. Producer. A few moments later. Wena uzongazi. Sizokwazi Nimshaye manje kancane ukukhetha lo, umuntu nimshaye wakho kufanele uphume kancane naye. lo. Ya. Ngicela uthathe umuntu wakho uhambe naye. Mangani. Asihamba. Uthi uba ngalo nje. Singeke ngibambele lo mfana. Eyami le. Uzoyikhokha imali ekade ngikondla ngayo unyaka wonke wena. Sozukuboneke lokho. Imali. Yebo ubone. Shibona ekhaya ngiyazimolela ukuthi kuphethe ngani. Ubhuti uthathe wena amagadi emnyango bathi yena uthathe uma wengane yakhe. Ayi So bo. ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, share, ngiyethanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. Is there black